Uqhuma ngani Mr uMcineka? Mbobuzo usaliwa. Uyena uyangenzela nginikeza. Angimazi kusuke efakini. Hlalo Davini Mcina sifuna ubuka iChiefs. Ubuka into ezodliwa. Ngisupporta wena iChiefs kodwa nginamahlonjo ukuyibuka. Niyaphila ke bangani bami. Kade sagcina ukukhuluma. Yampilo. Yasigebengu. Umpilo kumedi isigebengu ya kunjani? Awungiphi inamba kaSaliwa. Bafethu uSaliwa usezofika xobele mina imithi yokugquma phina xobele nani nonke kwahleni bafethu. Zifuneleni. Emva komlalelo wami ukuthi angidlalanga ngawe ayikho into engenelelana engingayibhalanga kwi-title njengoba ke abantu abaningi benokukhala ukuthi sinokubhala izinto engasizona cha iyona le njengoba uMcineka ke echaza ukuthi hey yena inyanga yakho sale uyanomgayela ibiba noma imithi ke yokuthi agqume abe muhle abe nje ayangana kwethu ngabe usuku lakho uqala ubula cha sikhululeke like sikwamukele futhi sicela ukuthi uthole indawo yakho nje uyihlalele bese upress subscribe laphana upress ulike ushare bese uyacomment okhulu nakho konke umsubscribe ayihambayo siwenze ukuthi kube wena nje woqala uthola notification mase ufaka la ivideo yayo phambili ngaphambi kokuba ngikubambezele umlalelo wami ngibambe kwivideo landela ngivumele ngibambe le video Dango.